Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu. Ile ndaba yesiko namasiko kodwa ngicabanga ukuthi izozwakala noma ngeke ngize ngichaze ngendlela eqondile. uSbindi noTirelo bazineyingane, right? Uma uSbindi noTirelo baneyingane, uSbindi esakuyinhlelo zokushada, uTirelo akakwazi ukuyilobola ingane ngoba uma uSbindi eya kaTirelo efike elobola ingane, lokho sekuwuphawu lokuthi akamthathi uma wayo, uyahlukana naye osebehlukene. Kuze-ke kufinalizwe ngokwesiZulu ukuthi-ke cha akusaqhubeki. Mayingabe ingasaqhubeki-ke le ndaba yothando, ila uSbindi esephoqe ukuthi ingane akayilobole ithathe isibungo sakhe. Kodwa ukuyihlawula leyo nkomo engabe iba yodwa, ukuconfirm ukuthi yena ubaba wengane. Mabeqhubeka nothando bethembisana umshado, asikho isidingo sokuthi alobole ingane uma wayo esathandana naye. Mase kuhlukana-ke ila osokuthi ingane yakhe uzisebenzisa isibongo sakhe akayikhokheli. Iyazwakala le maths noma izwakala? Mabe sesothandweni bese nengxoxo sokuthi sizoshadana, akaloboli-ke ingane ngoba manje ngesiZulu mayesefike lobola ingane okusho ukuthi sekuhlukene, yena usethatha kuwokwakhe, useclaima ingane okuweyakhe, usenzela ukuthi ingane yaziwe isibongo. Nomalume abahlangana nabo kwenziwa lawo ma-negotiations bayazi ukuthi nangu ukhokhela umntwana kuphela. Kodwa ukuhlawula okuhambe kuqala ukuthi yena ubaba wengane. Uyaqhubeka noma wengane, yilana-ke ekumele ehlanganise khona imali yokulobola. Into-ke sesisala nayo ukuthi bekufanele yini alobole ebe immature. Ngoba manje ukuthatha unkosikazi engekho ready okusho ukuthi uthathela umayeni unkosikazi. Asizokwenza ngathi asiyazi leyo ndaba ngoba sike sibona ingane lapha ku-TikTok isho ingane ukuthi ngishade ngimncane, sengihleli lana, sengikhumbula ekhaya kunjani. Umfana usuke washada emncane engekho ready, omunye washada wajika sephakathi. Kanti kungcono ukuthi lesi sinqumo asenze sazi ukuthi uready ngempela uzoyimela lento ayiqalayo. Hayi ukuthi ufuna ukuyenza ngoba ethi into efanele kodwa engazi ukuthi wenzani. Kodwa lana-ke endabeni yomsindo ohamba nokulobola ingane ngesiZulu, mase ufika kubo kama wengane usuthi uthatha ingane ulobola ingane, sekuveza ukuthi umkhipha ngaphandle. Kanti mawufika uhlawula mase uyabeka ukuthi nizobuya nizoqedela niwobani because manje uzobulobola. Sekuhlukene. Yilana-ke sekuney'ngxoxo zokuthi kwenziwa njani ney'ngane. Ngithe ngikutshele dade because niwo-anti kakhulu manje seniwo-anti kakhulu, seningene kakhulu kulama-duties enu okuba o-anti. Niphandle-ke kule ndaba. Why? Isisele nemndeni ehlangene nendaba. Mawungazama nje ukuthi uyicishe ukuthi uyazi nge-TV ngoba manje sekungathi ufuna too much. Uyabona ukuthi sekunomehluko. Manje sekuyindaba ephakathi kwemndeni ewu2. Abazokhuluma private ngaphandle mabezobe beshuthela bephinde beshutha ku-TV kumasibona. Ngoba manje leyo ukuthi reach out what ayisahlangene nawe. Yabo lento yokuba u-anti serious manje lo usuyenza hayi akuyona. Ayisahlangene na, usuphandle kule ndaba. Ngazi umyazwakala yini ngoba manje kuba ngathi wena ufuna impendulo wena. Kanti manje ubani ngoba phela awuso anti laphayana nangale awutholi information ukuthi kwenzakalani. Musukuzenza ngathi ulapha phakathi. Sekuwe mhlambe uhambe waya ku-DM wase uyathola ukuthi hayi alenziwanga iqiniso wagcina la. Sebezokhuluma private ungekho. Phela faka inhlonipho manje ile isikhathi sesidinga inhlonipho. Ngoba manje ngempela ungayenza kini lento osuyenza ku-social media. Kini kungayenza ngobhuti wakho ngengane ya-anti wakho ngoba vele yini enfuna impendulo.
Manje ngempela wena usho ukuthi awuboni ukuthi uma uya kulela page ufike ubuze indaba ongayazi ukuthi iphele kanjani ihamba kanjani ufaka igama langalo. Awuboni? Hayi niwo anti abaserious guys ngeke niwo anti abaserious. Yo lapho mina ngiyasaba nokuba serious kule nto yokuba u-anti. Ngiyasaba nje indaba lezi eziserious edinga ukuthi usuyingxenye yazo kwi-meeting. Ngiyasaba. Ngisho kwi-WhatsApp group yomndeni ngifisa ukuphuma. Kodwa manje iminyaka sengifake phakathi. Ni serious kanje vele? Ha ni serious ngeke. Phela manje inkinga ukuthi lapha kumasiko ikhona i-clash ekhona. Lesi ichazayo ukuthi ngesizulu mase usufika ukhokhela umntwana usuke ushiya imessage ukuthi cha uma wakhe angisahlangene naye. Uyabo manje awukwazi ukumlobola umntwana nisathandana kodwa uzomhlawula right ngoba senike neza nje futhi into eniyazi zingichaza into engayazi ilo mntwana uma wakhe oshiyiwe olotsholwayo ukuze athathe isibongo sakubo. IsiZulu ke sisho njalo ukuthi ke manje mase kuhlangene amasiko ahlukene kuxoxa kufikephi. Kodwa manje uma indoda iwumZulu isifika kulelo khaya ithi ke ngikhokhela ingane ngiyaqeda okusho ukuthi bazosala bazi ukuthi hayi akakuthathi lo bhuti ngeke azwa kulobola. Manje ke guys niyabona ukuthi i-break up ifike nini okusho ukuthi bengeke kuze vele kulotsholwe ingane kungakafiki kwisigaba sokuthi siyahlukana. Ngicela one English right engibhalela i-comment ngiyacela guys ningisize kuleyo ndawo ningibhekilele nge-comment ye-English oyizwa lento engishoyo. Inhlawulo uconfirm ukuthi ubaba wengane. Uyakhetha ukuthi uyalobola maniqhube yanibambisana ngeqiniso kulotsholwe kubaba wengane. Makingavumi senibona ukuthi hayi angenikhona ukuphila kahle ndawonye ubaba wengane ke khokhele-ke ingane alobole ingane o athenge ingane o aclaim ingane manje. Lesi sinqumo sokuthi ingane uyayiclaima sivelaphi kutheni sesihlukene noma wengane. Iqondile-ke le. Ibe khona ingane kwaba nenhlawulo. Leyo kungaba inkomo eyodwa inkomo eziwu-3 angazi ukuthi ziba ngaki. Kuya ngekhaya. Step number 2 phakathi ukuthi ubaba wengane ushada noma wengane okusho ukuthi uzomlobola. Akasakwazi ukulobola ingane ebe elobola uma wayo. Kanti mayeshiya uma wengane behlukana ngezimo ezithile ubaba wengane ukhokhela ingane ngokwemfanelo zakulelo khaya. Kodwa manje mayekhokhela bese budlelwaneni okusho ukuthi usetshela umndeni woma wengane ukuthi asisaqhubeki. Yingakho ke kuzofika i-break up. Mase kuma ingane zenziwa kanjani ziyakhokhela. Uma ke futhi izinto seyishayisana ziyashayisana abahlangene bazoyisolva bona. Saze sakhathala webakethe sikhathele manje. Sikhathele. Ukuthi ukhona ukuba u-anti ku-right kodwa ngesinye isikhathi hayi ngeke bayahlupha o-anti hleze ngizwa nami kuthiwa hey o-anti yibo nje ababangiyinkinga. Emzini kabhuti kanjani nakho nomzini kamalume bangene manje bathe phakathi and banomuzwa wokuthi zonke izinto zimile ngalezi impendulo abayifunayo. Hayi ngeke seku too much. Ngeke hayi yo ngeke hayi siyaphika manje. Beku-right ekuqaleni bekuzwakala nakhona futhi bekuwukuthi nje kube nencazelo e-right la kwisiko futhi akusiyo into efihliwe ngoba kusho ukuthi ingane ihlale nogogo ngoba bekuyinesithembiso somshado. Yingakho-ke ingane ingalotsholwa isibuyile-ke kugogo manje sekune-discussion eyenzeka phakathi kwemindeni ewu-2 wena ungenaphi. Sekukhuluma imindeni ewu-2 ke manje esimele izingane zabo wena ungenaphi anti. Sihlobo esikude ungenaphi. Ayingeke phela. Hayi enye into iyaxaka bakwethu siyaxakeka ukuthi ayike kanti sekunjani manje ngeke phela le level enkelapha phezulu yokungahloniphani. Usufuna bekutshele
bekubekele konke uthi isafona usakhuluma sagcina la. Besithi soqhubeka sikhulume ngoDisemba. Besithi hayi kahleni bo. Hawu. Awu kanti hayi bo. Hawu. Hayi suka kuleyo ndawo ukhululeka nawe. Hayi bo. Suka kuleyo ndawo. Kanti manje wagagamela nje manje wagagamela ukuthi kwenziwe njani? I-communication eba khona phakathi kwabo kufanele iphinde ibuye ize ku hayi egameni lani lokuba yi-fan, i-top fan. Egazi umuntu nizomhlangisa vele nje eyihlaselwe lokugula kokungazitholi kahle. Hayi bo. Kanti njani le ndaba? Vele ke nje yawu indaba zakhe siyaze ngithole vele umqondo wami ukwarathu ukungibaleka. Ngibaleka lo mqondo ngiyayi-understand kodwa nje hayi nginayo i-control kwezinye izinto. Lena ushela ukuthi manje sisiwo adinga leyo ndlela. Hayi bo bakwethu siyabaleka sifuna ukuphuma ngisho kuyikulo kuma WhatsApp group omndeni. Hayi bo usebengayitholi nale video yami bazi ukuthi hey ngiyabona ukuthi sizophuma indaba ezibalekile usukhule ngaleyo ndlela ufuna uku-exit igroup bazobonakala ukuthi usuphumelani. Hayi webakwethu impilo yena i-serious kodwa hayi ngale ndlela oyithatha ngayo. Hawu usufuna impendulo manje ibhizinisi lethu hayi thina siphandle ke kokunye siphandle nje ngenhlonipho. Uyabona nje ukuthi kukhona ezinye izinto vele awutshela ukuthi awungeni la ungalaleli phuma ey'ndabeni zabantu abadala. Sesiphume kanjalo ngoba sesishiya kubantu abadala kade siyichaza. Hawu naze na-serious-ke bakwethu kule nto yokuba o-anti besizwe o-anti ngi-serious.